Namhlanje besihambele esigodleni emashobeni nazo zonke izikhulu zomnyango kusukela ku-SOD kuze kuye u-Chief Director kodwa sesithatha no-District Director waseZululand. Sibizelana-ke ngokumenywa isilo. Kodwa uma sesifika sitholile ukuthi naye une-concern efana nawo wonke umuntu ngokuthi u-agriculture umgogodla wesizwe. U-agriculture ungawushintsha umnotho wase-KZN ngawenza amathuba omsebenzi. Wayesebeka-ke iphupho lakhe esho futhi ngathokoza kakhulu ukuthi iphupho lakhe lifanele nephupho likaMdlokombane, iphupho lomntwana kaPhindangene. Ngize ngamtshela ukuthi ngazi ukuthi behleli nabo ngendlela akhulume kahle ngayo la esho khona ukuthi abantu ukhuthaza ukuthi abantu abayolima, akhuthaze futhi ukuthi imfuyo ayinakekelwe. Sibe sixoxa naye savumelana ukuthi thina njengo-department sizosiza kakhulukazi njengoba indawo yaseZululand, Mkhanya Kude, uMzinyathi, iRigwala ibonakala kuyindawo ngokwe-research eyabonakala abantu bakhona banobupha. Savumelana kodwa ukuthi sizophusha ukuthi ukubambisana, siphushe ukuthi abantu abalime, abantu abenze ukulima kube ibhizinisi, ba-create amathuba omsebenzi. Sase sivumelana futhi ukuthi sinenkinga esivumelana sonke ukuthi ikhona la eKwaZulu Natal nezwe lesilonke i-South Africa, udaba lwamatele. Sase sicela ukuthi nayo uMdlokombane iNdlulamithi ayisisize sibambisane ukuxoxa nabantu ngalo daba. Ngakho ngathi ukuhamba kwethu kube usuku oluhle futhi sibe nesikhathi esanele lapho besixoxisana khona esinikeza amasu. Sase sivuma ukuthi-ke thina sizosuka siyohlala phansi siyobheka ama-hanging fruit angasiza ngokushesha abantu baseZululand noma abantu base-KZN bonke. Bese okulandelayo sibone ukuthi ikuphi ke singakwenza, sizobuya-ke sesizosho ukuthi nakho singahle sikwenze. Savumelana futhi ukuthi isilo sethu sizobambisana nathi kakhulukazi ekuqwashiseni abantu nokunxenxa nabantu ukuthi ababone ukuthi kusemqoka ngani ukuthi abalimi.